nawo wonke umuntu uthe namhlanje wathatha ithuba lokuthi eze la kuye kuthiwe-ke kuzobungazwa impilo yongasekho. Ngithi sanibonani nonke egameni lamaciko njengoba sila singaphambili sisebenze nokhabazela. Baningi-ke abangekho la abasebenze nokhabazela nabaculi abadala kuze kwazofika kuthina sizingane safikela kuyena umkhize wasibamba sayizingane zakhe. Ngizothi-ke Dudu emndenini wakhabazela ngithi Dudu kumaciko iqiniso lithi ukusuka manje ngaphambili nathi asazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani ngoba ngifika nje emculweni mina ngosuku lokuqala ngiqala nje ukuyorekhoda ngangishayela ukhabazela kuze kube manje. Ukhabazela ubengena umdlali nje webase ubevela uproducer kube ngazuthi umsebenzi loyo wakhe ngoba ubekwazi ukushiya ibase ahambe ngale kuwena esigingqini kwabadlala igingqa yashutha intambo ethile ngathi siphumile. Bayazi abafowethu abadlala igingqa ukuthi bebesethele uyena ukhabazela igingqi zabo bephumpele esethile endlini kodwa befika esitudio ukhabazeleza ukuthi hayi kunentambo la ebhibisayo yonke lento bese yakubiza akusethele yona qhubeka idlala igingqi ephambili. Ngiyathokoza kakhulu ukuzwa amagama asebekiwe ngaphambili egameni lamaciko wonke. Siyafisa ngabe nathi zikhona izinhlaka eziphambili noma ezisigadile noma ezisesekayo kulokho esikwenzayo kodwa ke siyabona kazikho asazi ke noma bengamemezeka kangakahle noma ezinye zoba khona kusasa kodwa kungayihlazo ukuthi singababona abantu abathokozela lento esiyenzayo. Yazi ngizomtshela enye into mhlawumbe eningayinakile mhlawumbe ningayazi mhlawumbe phela ngizomase ngiyatshela yona niyazi ukuthi selokho yaqala kuhlukanisa unyaka ukhuzani bekuhlukanisa ingoma edlala ukhabazela. Ungaya kumrozo into encane uye ukhuzani umkhizo bese bedlalela ubasket. Lokho bekhomba ukuthi isandla sakhe sibe nayo inhlanhla kakhulu kule ndima. Bakhona abanye abadlala ubasket kodwa ube naleyo nhlanhla yokuthi lapha ebedlala khona bekunyakaza yonke indawo. Siyafisa njengoba bakhona bonke sinabo simbungaza ngendlela njengoba bonke abantu sihlale sibabona bephelezela kodwa izathu ngezathu ngeke sathi. Ngifisa ukusho nje ukuthi emndenini lokhabazela kwehlanga lungehliyo akulahlambeleke ngakufela ngoba umuntu uma usukumbona emhlabeni usuke efana nomuntu oboleke esimboleke uNkulunkulu uma esehlele futhi ukuthi ambuyisele kuyena akekho noyedwa onganqaba athi cha ngoba ukuza komuntu emhlabeni kuwumusa wakhe uNkulunkulu osukazi futhi ukuthi la indima okufuneka idlale. Ngizokusho lokhu ke mina ngisho ukuthi kuthe mangizwe indaba zokuthi ukhabazela kasekho kungithusile kodwa ukhabazela wavalelisa. Uvalelisa kanjani? Ngo-2021 abaculi abaningi bazokufakazela abadlali lokhabazela ukuthi ngo-2021 ukhabazela wayivalelisa. Wawuthi uma uzodlala naye akutshela ukuthi thola umuntu ozokudlalela. Bazomfakazela abantu abadlalela yena. Ngo-2021 nje mina unyaka usuzophela ngizokhipha i-album le elandela le. Wathi nje khuzani thola umuntu ngathi nawo kwenze njani? Wathi hayi ngicabanga ukuthi mina hayi sengicabanga ukuyeka. Mangizwa futhi mayesezongena nengane zomama emva kwami waphinda washo lokho ukuthi hayi shobeni ngithi tholana umuntu ozondlalela mina hayi sengihlulekile. Awu kangawo kuba wazi wanginikeza mina umuntu wathi ucela ukuthi angidlalele ngenhlahla wathi mangabe esadlala ubasket wangena lo muntu wathi nangu mfana ngifuna aqhubeka ukudlalela esho uzuma kangawo kunengoma kwalibhabi yami mina edlala uzuma yodwa ngoba wavela wamnikeza ubasket wathi awumuzweke lo muntu engikhuluma ngaye elokho eshilo lento sachawu sesibuzana nathi sesuku lestudio ukhabazela uthini ngempela manje asitholeni umuntu uzwani ngoba simbona nje ewumqemane kanti yena wayesetheliwe wayesazi
angazi yena ukuthi lesikhathi samanje ubengasekho. Akwandele bana kena wonke umuntu otshelwayo noma okhonjiswayo impawu zokuthi useyashiya azatshela bonke abantu ukuthi mina sengiyashiya. Sithi emndenini ke selokhu shilo ukuthi Dudu sengathi indlela yakhe ingahleleka ihlele embeke ebe isibani hayi emndenini okaMkhize kuphela kodwa ebe isibani nje kuyona yonke indima yomculo ngoba indima ila ikhona namhlanje ingenxa yaba abantu abanjengokhabazela. Bese ngifisa ukusho futhi ukuthi cha umphako sotholile ushilo sibeke ukuthi abantu abasidlalela insimbi kanye nabantu abahonjiniya kubalekile ukuthi ake sibuke ngelinyiso ngoba uzothola ukuthi sikhala ngokuthi khona bangekho la kanti ngempela iphutha likuthina asihlangene ukuthi laba bantu sibathathe sibakhombisizwe ukuthi kahle kahle sinjenje laba bantu. Mhlawumbe yonke lento ingathi ake siqaleke sinuke thina amakhwapha ukuthi thina sikwenze konke yini ngoba sizolikhuluma iqiniso singalifihli ukuthi nangoba siyababona abantu bakahulumeni siyabona ukhozi siyabona abantu baka TV besuke beyobungaza loyo muntu ingoba abantu bakuleyo ndima bamnikezile indawo efanele loyo muntu owenza okubalekile kubona. Mhlawumbe kuzomela nathi ke sibathathe sibabeke ebalazweni sitshela abantu ukuthi thina silutho naba abantu abenza umsebenzi bese sibona ukuthi uma ngabe kufika igaba sokuthi kumele bephakanyiswe akekho yini oyosondela. Bese ngibonga kakhulu bonke abathe banaka umndeni wakaMkhize kulesimo ngibonga Sothola wena kaDumazi ibhuku ubaba uSomnandi ngisho ngithi kunesizathu ngaye naye mhlamba akasazi akanqeni ukuthi makuvele umkhuhlane noma ngabe kuthiwa ke khona obambekile hayi uma kuvele umkhuhlane kuphela uyakwazi ukuthi asifonele nje sonke uzwile ukuthi ubani abaphilile la. Hawu yebo kunjalo wonke umuntu azame ukuxhumana abone ukuthi angalelekelela kubo. Uma ngabe kukhona icike lihambile endimeni bayamazi sifothola ukuthi uyena usifonela so unenamba zethu sonke singamaciko athi ayizokudlula ubani akuhlanganiswe namakhanda. Ngiyazi njengoba sila ube nesandla ngiyazi futhi nakusasa sokuphelezela ukhabazela khona isandla abe naso ngicela simshayele ihlombe. Bese ngibonga bona wonke amaciko asemva kwami lapha ke emva kwami angazi noma besebethulile yini uSibheko. Ngiyabonga Sibheko ngiyabonga kakhulu indlela osiqaphile ngayo icontribution yakhe emculweni akekho ngayazi makuthiwa siyodlala live akekho umuntu esimaziyo thina ngaphandle kwakho osilekelelayo nokusinakekela ngesound. Lapha ke kunamaciko angemuva kwami ukhona umzukulu phakathi kwethu naye osebenze kakhulu nokhabazela ukhona uNtencane naye osebenze kakhulu nokhabazela ukhona uduma kahle ukhona uNjogo ukhona uMdiyenziwa ukhona uSminoff. Amaciko lawa akhona namhlanje ngethemba lokuthi futhi namanye asazovela nakusasa kuseyilo usuku. Siyabonga wonke umuntu othe ophumelela ngeqiniso kakhulu ngokwelula.